Sanibonani babukele emakhaya ngiyazi ukuthi kade yagcinana lo uMC Mluda khona la eMluda TV. Babukeli ngithi nje maniqala nqa ungena la eMluda TV ngiyacela nisubscribe bese ngitshela nabanye basubscribe bese niya like niya comment after lenkulumo le. Bafowethu kunenkulumo enkulu okanye kunendoda etrendayo la ikakhulukazi ku social media. La ku Facebook, ku Twitter na ku Instagram. Le ndoda la ibonakale izihambela nomunye ubhodi kwaqhamuka osisi bayicela inamba. Base beyibuza ukuthi ishadile yini. Yathi le ndoda cha kayishadile. Labo sisi ke lapha bacela inamba. Ayipholisanga maseko yasho ibiza inamba yayo ethi eqala ngo-082. Le ndoda ke kusukela namhlanje isibizwa ngo-082 kuthiwa uMr 082. Abantu ke bebesitshela ukuthi cha izwe ngempela selishintshile lento ka50-50 isekhona. Naku abantu besifazane sekubukeka ngathi baya nabo sebawazi ukuthi bayitholele amadoda okanye abantu besilisa. Kanti ke akunjalo laphana ku Twitter khona abantu sebacacisile ukuthi kahle kahle le ndoda beshuthwa laphana unkosikazi wayo uyena unkosikazi wayo bethatha le video le kuthiwa laphana le ndoda ingusomabhizinisi CEO yenkampani ethile. Le video le biyithatha unkosikazi wayo ngenhloso yokuyifunela nje ukutrenda ikakhulukazi ku social media. Cha ngaphandle nje kokutrenda cha inhle lento le mangase iyenzeke ngempela nje kuthiwa iyenzeke ezweni. Kodwa ke asikho lapho bengifisa nje ukucacisa kuleyo ndawo. Ngiyacela ningakhohlwa ukushare le video bese niya subscribe ku channel yenu eniyithandayo nedumile iMluda TV. Bye bye bafowethu.